ukubonga kufanele upractice usesekhaya. Amen. Ngoba once wafika lana isilapho sokubona khona kobe sekukhuni ukujika. Amen. Sikufundiswa into entsha ongazange ufundiswe Amen. Amen. Kubalulekile ke abantu abamukubonga. Amen. Into engiyizwe igcizelela ukubonga. Amen. Ukubonga. Useswani uthi mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami ngibonge igama lakhe elingcwele. Verse 2. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena uthethelela zonke izono zakho, uwelapha zonke izifo zakho. Amen. Amahubo 104 sithi isihloko ihubo lokudumisa umdali wezinto zonke. Mbonge usimakade umphefumulo wami, simakade uNkulunkulu wami, umkhulu wembethe udumo nobukhosi, wembethe ukukhanya njengengubo, weneka izulu njengendwangu. Mahubo 105 verse 1 to 3. Bongani usimakade, nibize igama lakhe, izenzo zakhe nizazise phakathi kwabantu. Mhlabeleleni nimhubele, nikhulume ngazo zonke izimangaliso zakhe. Dumisani igama lakhe lingcwele. Mazithokoze izinhliziyo zabafuna usimakade. Amen. Chapter 33. So funda from verse 22. Hallelujah. Ngibekela abangcwele bonke egameni lika Jesu Kristu nabasanda ngena sababekele egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Incwadi Exodus 33. So funda from verse 22. uNkulunkulu ukhuluma noMoses. Kudala uNkulunkulu enikeza uMoses ama-instructions enza ke 1 no 2 no 3. Kodwa lithi kaNkulunkulu kwafika isikhathi la uMoses efuna ukukhula emseni kaNkulunkulu bazalwane. Ngoba emseni kaNkulunkulu kuyakhulwa. Lithi kaNkulunkulu ngisemncane ngadlubisi kodwa sengimdala ngafuna uqinileka. Hallelujah. NoMoses wayehamba noNkulunkulu elizwa izwi lakhe. Hallelujah. uNkulunkulu ereporta ecommunicate uNkulunkulu noMoses. Kwafika isikhathi la uMoses afuna khona ukukhula emseni kaNkulunkulu ngoba ucommunicate nokuxhumana noNkulunkulu umusa. Hallelujah. And ayikho into wrong ngokukhula emseni kaNkulunkulu. Kodwa kukhona into wrong ngokuhlala kwiposition eyodwa ungakhuli emseni kaNkulunkulu. Exodus 33. Amen. From verse